Siyabingelela emagumbini amane omhlaba kubonke abantu abukuma video ala ekhaya. Umthandazi Dlamini lona sempumalanga mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu akubusise akukhanyisele avuke into zakho ezavala. Mbukelo khona ekhaya. Zobheka udaba lwaso isithunywa kahle kahle empeleni. Isithunywa mbukelo khona ekhaya siyayivala imali, siyivale inhlanhla, sivale imphumelo kuwe uma ungasilandeli kahle mbukelo khona ekhaya. Imvamisa yesithunywa kusuke kuwe mhlawumbe kukhona owale ekhaya owayethandaza wena abantu abadala noma owayekhuleka nje kuphela. Wayephiwe amandla okukhuleka. So masifika kulesithunywa sifike singene ukuthi kukhona owale ekhaya owayenaso bese sichuba ngeyaso indlela sikwenzise nokunye ebekungekho ngale because awukwazi kufana nomuntu exactly ngoba nawe unobizo lwakho mbukelo khona ekhaya nempilo yakho futhi uyiphila kuphi emhlabeni. So isithunywa akusili demon, akusili moya emibi. Isithunywa sakuphuphisa into engiyo emva kwa 2 weeks besiyenzeka, emva kwa 3 days besiyenzeka. Kuyisikhathi sikukhombe into eyenzeka 2 years back, uyabona, or sikukhomba abantu abadala sebahamba emhlabeni. Abanye bakhona uthema uzalwa wena wakhula sebangasekho emhlabeni. Sikuvuzela imfihlo kahle isithunywa. Siyakwazi ukudestroy ukuthi impilo yakho ingayiphambili. Why? Because awubambisani naso isithunywa. Isithunywa sakufuna ukuthi uzame ukuthi ukhulume naso, usiphahlele, usithandazele ukuthi sifisa ukuthi noma sifisa ukuthi sona usamukele kanjani wena, uhambe ngayiphi indlela. Ungayi nganhlanye njengamanzi uthi ubone ngoba bani enzelwa ngembuzi, bani enzelwa ngemvu, bani sindlela yaso. Kukhona izibongo ezingazwani nogazi, kunezibongo ezingafuna abantu bachithe igazi, kunezibongo ezingafuna abantu benze okuthile. Yenza lokho okuvunywa isithunywa sakho indlozi zakho ukuze into zakho zizohamba kahle, uphumele kuphi empilweni. Siyafisa ukuvisa imizi. So njengami nengisiyona ngumthandazi, nginebandla. Kodwa akekho ekhaya ebe anebandla. Kodwa ubaba ongizalayo wayekhonza kuphi ezawunini, umuntu weyigubhu uMonkuntuzi, asebenza at the same time under government. So mina ngakhula ngingumuntu uthola umsebenzi kuphela. Kwasho ukuthi kwaba khona umuntu ofika ngikhulekela mhlawumbe kuleli sithunywa. From there ngaqala ngayimela ngaba nebandla, ngasiza abantu till today. So ke ngicela ngama amagama isithunywa sikusebenzisa ngeyaso indlela. So mina nje senesithunywa manje ekucela uNkulunkulu sithunyweni yini. Ngiyayithi inkosi ngicela ukuba kube khona unkosikazi ozokwazi ukuba avuse lo muzi wakwaDlamini, awuhloniphe, awunakekele. Ngifisa ukuba neinkomo, ngifisa ukuba lekhala Dlamini lingafi, nomuzi kaBaba ngiwakhe. Leli bandla inkosi ozogcina ungipha lona nani bantu abadala maliphakama kakhulu libe namandla. Ngicela idlozi nasekhabo baba nasekhabo mama ukuthi babili amadlozi angadonsisani. Kuyenzeka na kuvele ikhaya elamkhulu ebeselwile liyazama ukuthi livuke, nemuzi engithi ngiyawakho umuzi kaBaba uyazama ukuthi uvuke, nelibandla lokhu liyazamazama. So kuningi engikufisayo, imoto, imali, impumelelo. Khuluma nabantu abadala, khuluma noNkulunkulu wakho, khuluma nesithunywa sakho, khuluma nedlozi lakho ukuthi ngifisa ukuthola umuntu wesilisa okanje, umuntu wesimame okanje. Ngifisa ukuthi njengoba nginabantu abadala uhambe kanje, uhambe lelo line wabomkhulu wakho nabo ungaphumi khona, uphuma khona zawuphambana into zakho. UNkulunkulu akubusise. Ngingumuntu wamanzi, ngimuntu ongena kakhulu emanzini. Usho babe nani konke enikwenzako inhlahla zenzivuleke kakhulu. Nami ngicela emkhulekisana khona ngifisa ngathi ibandla njengoba sakhanya bazalwane sakha indle sonto ngathi bengaphela. Kuningi engikufuneka empilweni yami kakhulu engikufisayo ngathi bekungenzeka. Ngihlale ngijabulile, ngihlale ngithokozela sonke isikhathi. Isithunywa sifuna ukwade njalo, ukhubeke njalo. Hlezi uneyinkinga, sifuna ungaba nemuntu ku relationship nomuntu owazi ukuthi nena yini understandane, hlezi kumnandi, etshuliwe, ukhulekile empilweni. Ungazicindezela yonke into efika kuwe edlulise ubheke okusha, udlulise ubheke okusha. Nekonto ebhedako ikhulekele izawulunga. Dlamini lo umfonele na udinga, ngiyahlola online mbukelo kunekhaya 200 rand mangihlola online. Zikhona washona lapha ekhaya seKorea ngeKorea guy. Ngakunikeza ukwazi ukuchela umuzi wakho, ukwazi ukuzigeza, ugeze nabantu bakho, uvula inhlanhla, kuleke umsebenzi, veke amaphupho, ukwazi ikhaya lakho noma ekhaya kini mala khona ulaleke kusuka umoya emibi ngoba abathakathi bakhona, imoya emibi ikhona. Wasibuse mbononi ekhaya.
ngiyathokoza. Amen.